Mbukelo khona ekhaya ngiyabonga phinde futhi ahlangana namhlanje kungolesibili ngiphethe ikhandlela Eliyellow njengoba ngibhizi ngenkonzo yamakhandlela. Ngithi ngaphuthela ngolesine inkonzo enomkhulu onamandla kakhulu njalo ngolesine ngiyafika nebandla lami Mbukelo khona ekhaya. So ngithi uNkulunkulu masikhanyisele sicela Amadlozi asondele kithi nathi bonke sebashona ngasekho emhlabeni yesibazi nesingabazi bangasilahli basisingathe enkingeni esibhekene nazo noma zikhona inkinga empilo zethu Mbukelo khona ekhaya. Kuyenyukela kuyesinda kuyehlela kunjani kulula ngithi uNkulunkulu hamba phambili empilweni zethu. Mbukelo khona ekhaya nje manje ngithi ngicela Amadlozi asekhayeni eze kuwe ezokukhala kwakho ngale khandlela lami Eliyellow nje manje zokukhanyisa njengamanje lokhaya kuze kuse leli libovu khandlela liphelile Mbukelo khona ekhaya avile amaphupho lamahle ngabona into eziningi. So namhlanje ke ngiphethe ikhandlela Eliyellow namhlanje la lesibili namhla kungesibili ngikhanyisela mina nawe Mbukelo khona ekhaya ukuthi uyangazi noma awungazi akunankinga but manje ukuhlupheka kuyabanga ukuthi abantu bazwane futhi uyangidinga nami ngiyakudinga Mbukelo khona ekhaya khandlela Eliyellow ngithi Amadlozi asekhaya kini nasekhoma makho nawo onke ongawazi mawahlangane abumbane enze lokho okufuna nguwe Mbukelo khona ekhaya ukuthi uNkulunkulu akubusise. Ngikuthanda Mbukelo khona ekhaya masiphumele Nkosi yami mina nawe kanye sephambili singahlulwa inkinga sekufika isikhathi sawuhamba emhlabeni. Namhlanje sithi Amadlozi maweze kithi ngale khandlela Eliyellow. Mbukelo khona ekhaya ngiyakucelela futhi nami ngizicela uNkulunkulu akubusise. Ngiyakuthanda. God bless you. Thandaza uzawulunga bekezela awukho umgudulelo lahle abantu abangaphumeleli ninawe sizophumelela. Inkosi ikubusise. Themba le khandlela Eliyellow ngolesithathu sasa lokusako sibhiza khandlela lijani elimhlophe kholelwa.